Mase siqhubeka no-part 2 wemovie yethu. Njengoba besigcine ku-part 1 uSiro ebukela elinye isela lishawa amalungu omphakathi. Umphakathi wasishaya isigebengu waze wasibizela amaphoyisa afika asithatha. uSiro owayeselambe esecabanga nokudla isinambuzane wasijikisa emlonyeni esecishe isisha. Wathi eqeda ukudedela leso sinambuzane kwangena i-phone call futhi eqhamuka ku-Dr. Enrique. Uwabonga uSiro ngokuthi ukwazile ukumnika amagama akhe aphelele ne-ID number ukuze aseshe ngaye. Udokotela Enrique watshela uSiro ukuthi ubeke uswidi we-chocolate candy angayithatha uSiro ayidle. uSiro waphuthuma kuleyo chocolate candy wayidla ngokukhulu ukushesha. Kwathi ngaphambi kokuthi udokotela avale ifoni, uSiro wacela amanye amanzi nogwayi, kodwa udokotela wakunqaba lokho. Wafikela ukuhalela kakhulu amanzi ebona omunye umuntu ngaphandle egeza imoto yakhe ngamanzi. uSiro futhi wabuye wabona enye indoda elala emgwaqweni eyayekade idla ama-aphula abolile ngayizolo. Wayibona ithola islice sepizza emgqonyeni kadoti. Ngendlela ayeselambe ngayo wayesefisa nakuba yileyo ndoda ecosha ipizza emgqomeni. uSiro waqhubeka nokuzama ukugqekeza imoto eyincenga esephelelwe amandla. Ngenhlanhla kwabhobozeka imbobo kodwa encane kakhulu. Wazama ukumemeza kuleyo mbobo ikhipha izwi lakhe lonke, kodwa ngebhadi akuzwanga muntu ngenxa yokuthi imbobo ayibhobozeli yayincane kakhulu. Kulowo mzuzu waphinde wafona uDr. Enrique etshela uSiro ngo-Irina unkosikazi wakhe no-Lionel indodana yakhe. Lokho kwamthusa kakhulu uSiro ezisola ukuthi ubemnikela ne-ID number yakhe esecabanga ukuthi ufake umndeni wakhe engozini. Kodwa udokotela Enrique watshela uSiro izindaba ezimnandi ukuthi unikeze u-Irina imali engango-$150,000. wathi uze waqamba amanga wathi ku-Irina uSiro uwine ilotho, so okwamanje ngeke akwazi ukuthi ababone. Wabuye waqhubeka uDr. Enrique watshela uSiro ukuthi unkosikazi wakhe u-Irina uze waphuma endlini yomqasho bebeyirenta wawuthenga isithabathaba somuzi, nanokuthi imali yesele uzoyiseyivela ukufundisa indodana yabo uLionel. Wabuye waqhubeka udokotela Enrique wabiza uSiro ngesehluleki sendoda embuza ukuthi ucabanga ukuthi indodana yakhe uLionel uzofundani kuyena ngoba yisigebengu ephuma engena ejele. Wathi uthole wonke umlando kaSiro ngomngani wakhe oyiphoyisa. Ngalowo mzuzu uSiro wayekhala ezincengela kudokotela ethi lawo macala wayesuke ezivikela. Wathi futhi wasidonsa isigwebo sakhe ejele ngawo wonke amacala awenza. Udokotela Enrique watshela uSiro ukuthi uzomfundisa isifundo sokuthi angaphinde acabange ukuganga ngoba ubesezama ukugqekeza imoto yakhe, okucaca khona ukuthi isifundo akakasifundi. Ngalobo busuku uSiro akuzange bumfikele ubuthongo ecabanga ukuthi uDr. Enrique uzomfundisa nhloboni yesifundo. Enganakile uSiro wacindezela ibhathini le-ignition ngenhlanhla yaduma imoto. Wafasa i-seatbelt ngenhloso yokulimaza imoto ukuze iphahlake iwindi. Warivesa ngespeed, ngempela yashayisa kwaphahlaka iwindi langemuva. Wakwazi ukuphuma. Wahamba kancane encenga iphelelwa amandla waze wakwazi ukungena esitolo sokudla. Wangena singenamuntu, sivuliwe. Wafika waxavuna ibhodlela lamanzi wawaphuza, wathatha nama-hamburger awu-2 wahlala phansi wadla. Kulowo mzuzu kwaqhamuka i-security guard labiza uSiro ngesela elidla lingakhokhile wamtshela ukuthi akaphume njengamanje. uSiro kulowo mzuzu wavela wadonsa isibhamu wadubula i-security esifubeni. uSiro waphaphama khona lapho wathola ukuthi yonke lento ebeyenzeka bekuyiphupho, usavalelekile emotweni. Lamcasula lelo phupho waze wazikhomba ngesibhamu esiflevini ezama ukuzibulala. Ngaphambi kokuthi azidubule waphazanyiswa ucingo futhi olwangena. Kwakuseyuyena udokotela Enrique. Lapho uSiro ancenga khona udokotela uthi cela mdedela ufuna ukubona indodana yakhe ngeke aphinde agange. Udokotela wanqaba akangakuvuma lokho. uSiro waqhubeka nokuzikhomba ngesibhamu emlonyeni esethi uyazidubula. Waphazanyiswa ukuthi amalayithi emoto amane azikhanyela. Ngalowo mzuzu udokotela Enrique wayengaphambi kwemoto, nokuyilapho-ke uSiro wabona khona ubuso bukadokotela Enrique kokuqala ngqa. Udokotela Enrique wavula imoto wangena emotweni enuka igazi, umjuluko nomchamo kaSiro. Wangena wafutha ngespray esizodambisa iphunga ngaphakathi emotweni. Udokotela Enrique wathatha isibhamu kuSiro walayitha iluzi wamnikeza yona wamfaka emlonyeni ukuthi abheme. Udokotela Enrique wathi esabheka inxeba likaSiro waphazanyiswa phone call eyangena. Wathi esaphendula ucingo udokotela Enrique, uSiro waxavuna isibhamu sikadokotela wadubula udokotela. Waphuma emotweni uSiro egaqa ngamadolo. Wacasuka uDr. Enrique ephuma elandela uSiro emgxavuna emkhomba ngesibhamu emshaya ngokuthi ubezame ukumdubula wamgeja. Kwathi ngesikhathi uDr. Enrique esabambe uSiro kwaqhamuka iphoyisa lesifazane elakhomba udokotela ngesibhamu lamtshela ukuthi akebeke isibhamu phansi. uDokotela Enrique watshela iphoyisa lesifazane ukuthi
wafezisa isela ebelizama ukuntshontsha imoto yakhe. Udokotela Enrique nephoyisa lesifazane baba nempikiswano isikhathi eside, iphoyisa lazi labiza i-backup kwaze kwagcwala amalungu omphakathi namanye amaphoyisa sekuphele 2 hours wonke. Udokotela Enrique wayetshela bonke labo bantu ukuthi yena ufuna kube nobulungiswa, isela lijeze. Udokotela wabuza amalunga omphakathi ukuthi enze njani ngalesi sigebengu, ngokuthi wonke amalunga omphakathi ayesekhathele ukuntshontshelwa endaweni, wonke ayihambisana nodokotela, bethi akadubule isigebengu asibulale. Kwathi amaphoyisa ngokubona ukuthi wonke amalunga omphakathi ahambisana nodokotela, amaphoyisa asebiza owayepolice negotiator ukuthi afike la endaweni azodambisa isimo phakathi komphakathi nodokotela nesela. Lapho uEnrique wayemile eduze kwemoto yakhe ekhombe isigebengu ngesibhamu, ipolice negotiator nayo yayibhizi incenga udokotela owayengafuni kuzwa. Nakhona lapho leyo mpikiswano yathatha isikhathi eside phakathi kwepolice negotiator nodokotela owayengafuni ukudedela isigebengu, bemncenga ukuthi akadedele uSiro ezandleni zamaphoyisa. Udokotela Enrique owayenenkani engafuni ukudedela isigebengu ezandleni zamaphoyisa wabuza emphakathini ukuthi bangaki abantu asebentshontshelwe la. Nangempela amalungu omphakathi aphakamisa izandla, bechaza ukuthi sebaze bafaka ama-electric fence namakhamera ngenxa yabo ubugebengu. Ngenxa yokubona kokuqhubeka kwesikhathi, ipolice negotiator yatshela iphoyisa lesifazane ukuthi alibahambisele amanzi, ukuthi udokotela akaphuza amanzi awadlulisele kuSiro owayesebonakala ephelelwa amandla. Iphoyisa lesifazane lanika udokotela amanzi kwawathatha ngokuthi yaliqabule esandleni. Udokotela Enrique waqhabula kancane amanzi wasewadlulisela kuSiro owayehleli phansi. Ipolice negotiator yabuya futhi yazoncenga udokotela ukuthi adedele isigebengu ezandleni zamaphoyisa. Udokotela Enrique wenza obekungalindelwe umphakathi, wadedela isigebengu esiwuSiro ezandleni zamaphoyisa wangena emotweni yakhe. uSiro wambamba amaphoyisa ngaleso sikhathi bamfaka uzankosi. Umphakathi wawusashaqekile ngesenzo sikadokotela sokudedela isigebengu kalula kanjalo nje. Amaphoyisa asondela emotweni kadokotela ngenhloso yokuyombamba bambophe naye. Udokotela wabonakala ekhipha isandla esinebhomu elibeka phezu kwemoto yakhe. Ipolice negotiator yatshela amaphoyisa ukuthi awaqhele awasuke endaweni ngoba ibhomu leli. Nangempela imoto yaqhuma nodokotela washela phakathi. Wonke umuntu washaqeka ngesenzo sikadokotela sokudedela isigebengu bese yazibulala. Iphela kanjalo imovie yethu. Wena uyibona kanjani? Ngicela nokuzwa kuma-comment ukuthi singaqhubeka yini nokunarrate ama-movie ngalolu hlobo. Uma kunjalo sicela ungakhohlwa ukusifollowa. Siyabonga.